Sanibonani, assalamu alaikum, ukuthula makubekeni. Yazi bafowethu, ningangithuka la kuma-comment, ningisongele, ningizingele, ningifuna ama-location. Kodwa lalela, ekugcineni uyongikhumbula ngempela ngoba ngelinye ilanga lento le engikutshela yona uyoyibona. Uyibhishobhi, umdikoni, umfundisi, umvangeli, umshumayeli, awukhonza indawo wena uyikhonzela idlozi lakho. Ngelinye ilanga uzongikhumbula ukuthi hey, wake washo uMbatha wathi lento yedlozi umsangano into engekho. Yabona mina zonke izitori engiyibukelayo la kuma channels a different la ku YouTube, kuma channels a different la kulokuzana ku Facebook, kuma channels a different la ku TikTok, ko Instagram. Uma kukhulunywa nje ngedlozi, kukhulunywa ngento ezwisa ubuhlungu ngalendlela. Kodwa into engimangazayo ukuthi kungani abantu bakithi bengayiboni lento. Uyazi manje akapheli ngisho 2 hours bengibuke istory ku Black Life. Akusi story into yangempela. Lo mfana lo umfowabo umshiye nezinkomo ezu20, angazi imbuzi zingaki, angazi izimvu zingaki. Umfowabo ushayela amaloli. Akusezabo kahle kahle hey kamkhulu kodwa lokuthi akayigade izinkomo. Usebhalela manje kwa Black Life uthi abamsize ngoba usaba ukukhuluma nomfowabo ezomtshela ukuthi kule zinkomo lezi ezu20 usela inkomo eyodwa. Uma ngabe ehamba ebantwini uthola ukuthi ngisho umfowabo izinto manje ziyambhedela ngenxa yesenzo sakhe. Uthi kumbuzo wami, bukuphi ubulungiswa bedlozi? Lo oshayela ama-truck ongahlali la ekhaya ongadayisanga izinkomo ungenapi yena? Ngoba nanga umuntu adidayisa izinkomo la ekhaya. And into ebhlungu uma ezokhipha amagama yokuthi inkomo inye ubeyibiza u2500. Uthi ke umbuzo wami, loyo mkhulu loyo, umnikazi loyo walezo nkomo lezo, uma ngabe ngempela kuthiwa idlozi likhona, uthule ethini embona umzukulu wakhe eganga? Akamtsheli ngani umfowabo lo oshayela amaloli ukuthi hey, nanga umfowenu eqeda impahla yami lapha ekhaya? Noma yena eze kulo odayisa izinkomo ophuza utshwala ngemali. Ngitshele bafowethu njengoba inkomo kukhona abanye abantu abathengisa izinkomo ngo30,000 bese umuntu ezothengisa inkomo ngo2500. Idlozi lithule lithini lapho likhona? Ngiphinde futhi ngibone umama obhalele udadewabo ukuthi uzomtshela, uzokhipha ingonyuluka ukuthi njengoba ingane yakhe isiyabhuyabhu kanje, iphanjaniselwe uyena ngemithi ngoba ebona ukuthi le ngane njengoba ihlakaniphe kangaka esikolweni izofunda igogode bese ishintsha impilo kama wayo. Ubulima ke abe yibo ubengazi ukuthi njengoba kuzoshintsha impilo kadadewabo neyakhe impilo automatically izoshintsha. Uthi umbuzo wami, lelo dlozi lelo elakubo lo mntwana lakubo ma wakhe nelakubo babakhe nelakubo gogo wakhe esayidini likamkhulu nesayidini likagogo, bonke labo khokho laba nokhokholozi asebafa, bathule bethini bona uma ngabe kuphanjaniselwa umzukulu wabo bekhona bebhekile kodwa bengakuviki lokho? Ngiphinde futhi sengivala, izingane zabantu ziqedene ngenhlavu, ziqedene zibulalana amafa. Omunye wafa washiya amatekisi, omunye wafa washiya inkomo, omunye wafa washiya izumbulu zezimali. Ziqedene izingane zabantu zidubulana, zibulalana lamafa, zidlisana imithi. Hey bafowethu, uyongibuza ungiphala ulimi uma ngikutshela ngithi mina ungakakhahleli
lo msangano noma lesidleke lesesilapha kini noma kwakho wena osibiza ngomsamu ungakakhahlaleli lempepho namakhandlela nayo yonke lento elapha emsamu wayikhahlelela ngaphandle waqala wena waphila impilo enormal ayikho into yokulungela empilweni yakho ungangizonda ungathi ngiphanjanelwa ikhanda kodwa lento engikutshela yona iyiqiniso baphelile abantu befa left right and center siyabuka la ko TikTok siyabuka la ko YouTube nangu umfana le empendle ushaya intombazane ngesando mayeqeda wathatha ijangele wayibhokota mayeqeda wayoyilahlela etoilet eBosch mayeqeda wayishisa lithule lithini idlozi lapho likhona alibatsheli ngani laba bakubona intombazane noma bona laba bakubomfana abasamkhuzimi ngani ukuthi lento iyenza iwrong asiyithandi alisabatsheli ngani laba bakubona intombazane ukuthi hambani novikela ingane yeni yabulawa uma ngabe ngempela kanti idlozi likhona isihluke singaka umfana ubulale uma wakhe kwenye indawo futhi le KZN ubulale uma wakhe mayeqeda wathatha umatras noma umbhede esembulele wawubeka phezu kwakhe wamshisa kuncwatshwe amathamba amnyama likuphi idlozi la likhona ligadeni lithule lithini niyongizonda nje vele ngoba iqiniso vela nelifune kodwa nje iqiniso linye munye uNkulunkulu akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe indaba yedlozi umsangano ake ngikuphindele kuze kube kathathu indaba yedlozi umsangano indaba yedlozi umsangano indaba yedlozi into engekho abantu abangasekho bangamathongo basebuthongweni balele umlalela wafuthi amadimoni la aziphendula abantu bakini abangasekho afike azotshela wena ukuthi afuna ukuthi wena uwenzele imisebenzi ngikwenzela kanjani umsebenzi kuhuwe oyekele izinto la ekhaya imfuyo nengcebo yala ekhaya yashabalala ukhona uthula ungasho lutho lo msebenzi owufuna kimi uthi ngiwenze ngani yingako nibheka labantu laba abasebenza ngamadlozi iningi labo banezidleke ezibizwa ngani ngemisamo iningi labo bahlala emigedeni bathi abakubo bathwasela emigedeni abanye bahlala ezintabeni lesikhathi ngiseMalawi nje naseMozambique kunendawo lapha abantu behlala khona ezintabeni mawubafuna umthola uhlala entabeni ngoba lamadimoni la ambizele kule ntaba le ahlala kuyo abanye kuthiwa uyothwasela emanzini ngoba vele amadimoni ahlala emanzini yingakho babona abantu abaningi laba bathi bona bayelapha abaphele lwandle ngoba isigodlo sikaSathane sisolwandle so ningangizonda ke ngigcine la nithanda khona kodwa ngizoloku nginitshelile akekho umuntu okhonza idlozi ophila impilo enormal akekho umuntu okhonza uJesu ophila impilo enormal akekho umuntu okhonza uShembe ophila impilo enormal akekho umuntu okhonza uMaria ocwebileyo ophila impilo enormal akekho umuntu okhonza uJehova ophila impilo enormal akekho noyi1 uma ngabe ekhona akenza ivideo angitshele athi Shandu mina ngiyamkhonza uShembe kodwa ngiphila impilo enormal bese ngiyakutshela ukuthi uphila impilo enormal kanjani ngoba uShembe umuntu iabnormal leyo nto leyo yenzayo mina Shandu ngiyamkhonza uJesu kodwa ngiphila impilo enormal bese ngiyakubuza ngithi uphila impilo enormal kanjani ukhonza into engakazi bekhona nasemhlabeni bese uthi wena uyiwasthawu ukhonza uJehova bese ngiyakubuza ukuthi uphila impilo enormal kanjani ukhonza into engakazi bekhona emhlabeni ngoba uJehova into eseBhayibhelini kuphela in real life ayikho bese uthi wena ukhonza idlozi uphila impilo enormal bese ngiyakubuza ukuthi uphila impilo enormal kanjani ukhonza umuntu owayehlule ukuphi 20 rand esaphila usezokupha something manje engasekho akekho umuntu ongakhonzi uNkulunkulu ophila impilo enormal ngisho nama-Muslims ayenza izinto ezi-wrong akhonza umdali kodwa enza izinto ezi-wrong kwawona awaphila impilo enormal sekutshela ngama-Muslims-ke manje abantu ngempela bakhonza umdali akekho ophila impilo enormal
ngisho oyiRoma othi yena ukhonza uMaria ocwebileyo okokuqala nje uMaria umuntu wesifazane okokuqala nje uMaria akanalo ngisho ilungelo umuntu wesifazane lokuthi abe umprofeti akanalo ilungelo lokuthi abe umholi umuntu wesifazane akanalo so inormal kanjani ke impilo yakho so hayi seningangithuka ke ninginyefule ningisongele ningifuna ama location ningizingele kulungile kodwa okusalayo emgodini ngiyoze ngingene ngilimele iqiniso njengoba linjalo ngisaphinda futhi njengoba ngila akekho umuntu engimphoqile mina ukuthi akabukele noma lalela ivideo yami la kunabantu aba more than 3 million mawubona ukuthi nangi lo nginyanyisayo lo namazinya ashodayo dlula uyobheka amanye amavideo ungayibuki ivideo yami into yenza ukuthi ningithuke ningizingele ninginyefule ningifuna ama location ningisongele yingoba ningilalelile nangizwe ukuthi ngithini yingako ningithuka qhubekani ke ningithuke kodwa ngiyazi ukuthi kulo 3 million abawu5 bazongizwa wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.